Enye into lana kufanele siyiviolate ama code of protocol conduct. We have to bend the rules of poverty. There is no protocol of becoming poor. Lokho nje kufuna ukwazi, there is no protocol of becoming poor. So now do not persecute us ukuthi wena awunazi indlela zokuthi zikusize, ayikho into ongaba nayo. Do not persecute us for being poor. There is no protocol. Ayikho into oyilandelayo that can lead you to poverty, extreme poverty. Everything is a choice, everything is a choice. Ukuzalwa kwakho, ibazali bakho laba abangafundanga vese kuvese ningebahle, that is not a culture yasekhaya ukuthi nami kufuna nami ngikhula ngikhulele endlini yodaka, ngenze kanjena, ngifuye imbuzi eziwu2 nenkomo eyodwa ezacile. You understand? It's not a protocol. I-poverty is not us, it is not us. Lento ngifuna ukuthi sifike lana kwi rejection, ukuthi I reject to be poor. Baba udokotela, I reject to be poor. Angisho ukuthi ba rich, but kuba poor enye into. Kungcono even ukuba ne TB ngoba you 6 months i treatment yakhona idlule, kunokuba poor. Poverty, it is painful. Awu understand la ipoverty ikhuluma nawe ilanguage oyi-understandayo. Nilinde ama-tax njengoba manje kwi-Black Friday, linethe ntambama, linethe ntambama, nishaye olayini bawu-4 kune-shelter ngendlela olayini omude ngasenze naphuma kwi-shelter, nakapakela ngaphandle, lishaye nibaleke nizongena kwi-shelter. Bathi labantu uyasigxoba, niyasimanzisa. Awukwazi ukubuyela lapha ngoba kusho ukuthi ulayini woqala phansi emuva futhi, ngoba laba abayimamile banele. Awukaze unethwe esitobhini ulinde ibhasi, ulinde ibhasi unesho ukuthi imiqhamuka izokuthatha, imingaqhamuka, imiqhamuka ungekho la izokushiya. Kungcono ikufice la onethwa khona, omanzi khona. Poverty is not your friend. I-poverty iyakwazi ukukhuluma nawe language that you understand. Yabona mekuconsa ubeka indishi ithi nqo nqo uzuzumeke, kanti le ndishi uzothi uma uphenduka uphendukele kona ngengalo, uyishaye ichithekele phezu kombhede, ishaye ichithekele phezu kombhede. Awu understand? I-poverty iyakwazi ukukhuluma nawe language wena wedwa uyi-understandayo, wena wedwa uyi-understandayo. Uphathe isikhaftini, uphathe isikhaftini emsebenzini, usidle ngo-10, usidle nge-tea time, liyashisa ilanga ehlobo.